Comrade nangi-suicide naze ngena njengamanje ngilungiselela ama-exam nangisesikoleni. Hayi bo mali engathengi umncwango. Dr. Bongani Mncwango usejoyina inkatha. Kodwa ke Mncwango usebenzile khehla ngoba ubungeke usaba yilutho. Usuyoba i-ground force, usuyoba inhlabathi bese kuphelile ngawe khehla. But at least you're trying for this, you try to be a survivor. From SG weqembu elikhulu kangaka. Lana mwathi u-SG volulahlwe nje. Kuphele kanjalo ngawe. Kodwa ke Mncwango uzamile khehla ukuthi naku uyicoshe ngeke sigxeke emkhulu. Njengobaba ke ohlele khona le South Africa wonke amaqembu ezepolitiki imuvi yakhe asigxeke sikhona ukugxeka thina khehla usebenzile nathi bese singazi wenzani kupolitiki ubhizi nama co-op nemidlalo ongazi wenzani wamosha kwakuthanga ngisho ibhlukwe kusela kuthina kodwa sikubonga ukuthi uqhutshweni iFP mfowethu vele iFP baningi abantu abangazilutho lapha njengawe ngeke kufana lana bengumuntu owazi ukuthi wenzani khehla hamba lapha uzongeke kungahluma ulutho khehla une experience ka SG weqembu elikhulu eli-leading party KwaZulu Natal no sikubonga le Mncwango khehla elikhulu wenze kahle ngoba vele besiyoba i-security kufanele uthathe i-CV of manje ifamily eyikhipha idayisa ikhipha zemkhe uzodayisa ikhipha zenkatsha namaqhubeka sizothenga ikhipha eMncwango. Makarapa amathacontsela entshembeni yilephu. In today's episode yesiqandulo siphethe Dr. Mncwango, former MKP Secretary General oseqhamuke wathusa abaningi eseqhamuka kwiqembu le IFP okuxakile nowenza ukuthi cha kanjani manje ngoba phela kulindele ukuthi njengoba isuka from ekubeni SG kusazi ukuthi phela ke ama positions MK party njengoba kade kasakushiwo ukuthi ke those are just tests shuthi ama temporary noma ukuthi ke ama structures akhona ay interim so ama temporary positions lawo so kulindelekile ukuthi noma yinini umuntu angasuswa esihlalweni kudonsa ucarpet ebese buyela phansi ayoba i-ground force kubonakala ukuthi impela iqembu ulisebenzela ngokuthembeka nangokulithanda yini kodwa ke ku Dr. Mncwango akubanga njalo ngoba cha kunele kwenzeka kanjalo simbona seqhamuka kwelinye iqembu iIFP lokho okuxaka abaningi ukuthi kanti ubevelele iposition umkhonto wesizwe should ubivele umkhonto ungekho enhlizweni ngoba kumele ngabe uunderstand uyayalwazi udaba ukuthi umkhonto awuhlali isikhathi eside kwiposition ngenxa yokuthi kubalekelwa izizathu ezithize ze-infiltration nani abaziyo ke bathi ke kuningi okusazovela ngoDr. Mncwango okusagodliwe ngoba abaziyo bathi ke inhloli noma ke asingatsho sithi umkhonto wesizwe ke une-intelligence okuyiyona yona eyavundulula izinto eziningi ezayithinteka kuMncwango manje mase kubonakala esevumbwa kuyiqembu kuyafakaza ukuthi ngempela ngathi kuningi obukufihliwe ake sithokozele nayo ivideo sizwe ukuthi ama-tiktokers athini ngalesi senzo esenziwe uDr. Mncwango miningi ke imbono iyahlukana kakhulukazi kuona ke ama-tiktokers emkhonto wesizwe party isiZulu lesiyasitolikwa ngicela ukuthi nizoyizwela ubaba ukhona uyaphawula u-breakdown umfowabo amatheje ukhona uyaphawula umacekeceke ukhona siyaziza indaba uChillis SA ukhona nawe uyayibeka indaba ngicela nje nizwe ngeke ngitolike lutho isiZulu ukuthi asitolikwa ngoba bakhuluma ngesiZulu siyayibongela ngicela niyibeke indlebe nilalele danko Ala you can trust us. Yeah. Okay. Oh, nice shot. Nice shot. Video landelayo SG wayesanda ubekwa ke wayesaphekwa abezindaba ngemibuzo ke ngicela nilalele ke niqhathanise nenkulumo kaChillis kule video yakhe ezolandela ngicela nithokozele danko. I think what I bring as a different acumen to the position is the administrative ability. I've been there, I've done it before.
understanding how to shape the direction of the organization, leading being organizations, and positioning them for growth and success. I've done that many a time before in the corporate world. And what do you bring, obviously, to this position? Like, in terms of political experience, I Googled you, I don't see much political experience. Maybe what political experience do you have and what do you bring to this position? Okay, you would not see it because I'm not the type that enjoys the spotlight. Basically, I come from the trade union ranks. I've been in politics a long time, but I'm not the type that actually enjoys the spotlight. So I bring the political background from a trade union perspective, and I've done strategies for political parties in the past, and I have also done some strategic work for Umkhonto we Sizwe. So it's nothing new. The fact that people have not seen my face doesn't mean I haven't been there. It's just that I'm not the type that really enjoys the spotlight. And I know you're just new to this position, but what is your reading of the MK party as you step into this position, especially sort of that dysfunction? As you said, you're the 8th different SG. What do you read as you step into this position? I think it's because of the speed at which Umkhonto we Sizwe grew without any corporatization process taking place. You cannot have such a huge organization without a structure that is functional. Right now, I bring a functionality to the structure, and we will have to streamline the leadership and make sure that we actually align square pegs with square holes, not square peg in round holes. Right now, we have got a lot of people who are talented, gifted, but they are just misplaced in different. So we will have an opportunity now to engage them. Those that need equipping, we will equip them and empower them. Thank you very much for the. Nginento ethi kusho ukuthi khona into engabhekwanga kahle kwi-ideology ya Dr. Mncwango. If ekwazi ukusuka eqenjini elime kwi-left wing ayojoin iqembu elime kwi-right wing. Mawuyazi ke ipolitiki yase South Africa uzokwazi ngikhuluma ngani. I-opposition bench ine-MK ne-EFF. Ma-ideologies kwipolitiki abalulekile. Umuntu ovela kwi-key position eqenjini elikwi-opposition desk kade unobhala. Bekumele ngabe umuntu lowo i-ideology yakhe into yokuqala ayizomenza qualify political ideology. But mezophuma eqenjini elikwi-opposition desk ayongena straight eqenjini elikwi-right wing, ku-raise ama-questions ukuthi ke what are the criteria of appointing someone? Ungabe udlulile yini kwi-eye of the needle before appointelwe i-position ka-SG? Noma there are other people who influenced the decision. Remember, into eyenza ngikwazi ukusho lokhu ngiprotectwa i-constitution yomkhonto wesizwe ku-section 6 okhuluma ngama-rights of members. Yabona? So, I am allowed to have an opinion ngezinto ezenzeka eqenjini. It is my right ngokwe-constitution ku-section 6 of the constitution. So ke okunye engakusho ke as uvo lwami ukuthi ukuthula ekubeni umuntu ehambile kade kwi-position of influence kuyingozi, kwenza ama-members asale nemibuzo engaphenduleki. Ukukhuluma futhi noma kanjani ngomuntu umehambile kuyingozi. So ubiza ukuthi lezi zinto lezi zinakekelwe kahle, zihlengahlengiswe kahle, kodwa ama-masses angashiwa ebumnyameni. That is my own opinion according to Umkhonto we Sizwe Constitution ku-section 6.
ngizobuya ngikutshela ukuthi upoint number bani. Hayi siyazi izindaba enganze ukuthi siyazi indaba. Hey siyezwa bafana lapha enkatheni kuthiwa animenyile nayibuza nayiphendula ukuthi kazi umnqangu uzokhipha abani ke manje esikhundleni. Ngoba phela sikho isikhundla bese nginamnikazi. Ngizwa kuthiwa animenyile. Into enganiphatha kabuhlungu ngathi mhlambe ngingawukuthi uzongena esikhundleni somunye umuntu ozothola ukuthi ubenza kangcono. Lo muntu be-SG be-SG la ku-MK akaza ukuthi vu into ayikhuluma nje yodwa yayisinyanyise i1 ayikhuluma wathi uzovula ikhampani ezokhanda ikipa ze-MK abantu ayisenzela ukudla namandiya yakhe faka amandiya abantu abakade bethunga ikipa ze-MK kwase kumele benze njani so ma ukuthi benithu yabona umama bathunga ikipa zenkatha phelile enkanza ukuthi umsebenzi lapha ku-MK wanele wathi nje engakasasho lutho cabanga wathi uzokhanda ikhampani ezothunga ikipa ze-MK hayi kwabuyithele ngamasimba anukela yena ngoba phela ikipa ze-MK zayikhandwa kubani yena engekho zibe ikhandwa ubani amakhampani engekho ngoba sikaze sisho ukuthi sinenkinga thina ukuthi akekho umuntu osikhandela ikipa ze-MK omama-ke abakhanda ikipa enkatheni ngibheka umsebenzi ongapheli ngoba khona kuzikhundlanyana zokuthola khona ukuthi esikabani njengoba niminyile nje khona isikhundla azosithola ukuthi esikabani angazi ukuthi uzosithola etwenze ngoba cha ukuthi khona azohamba nabo la ku-MK khohlano ingane zakwethu mhlambe nenkathi imsayine ngoba ijenti mhlambe khona ngaku-recruit lutho lapho nisayine nje umdlali uyabakhumbula abadlali abasayinwa i-Chiefs base-Brazil ngo-1996 ngisazi noma kwakuRadigo noFerreiro labadlali labantu abafika ku-Chiefs ababengena nisayine lutho uzokuthiwa nisayine lutho ngeke ahambe namuntu lo muntu kuya lapho enkatheni mhlawumbe uma ehamba uyohamba nonkosikazi wakhe uma ufuna unkosikazi nezingane zakhe ngoba nomndeni wakhe angiboni ukuthi uyilandela ngoba phela u-MK akaze asenzele lutho ey'ngane zakwethu igama nje alikhuluma lilodwa elokuthi uzovula ikhampani yena ezokhanda iyikipa ze-MK wabona ukuthi la bantu besenzela ikipa ze-MK kumele belambe-ke manje ngoba sekukhona yona yona gama lalikhulumayo kodwa kulungile akahamba angazi mina kodwa nenkatha andifuni nkatha ukusayina mina mhlawumbe-ke nisayine mina ngoba ngikathi nami nje angisu-SG ngenza kangcono kunayo angicabanga ukuthi nisayine mina washo kodwa umbomvu u-clean governance wathi ipolitiki umdlalo wamaxoki hayi ngibonile namhlanje umdlalo wamaxoki ipolitiki umdlalo nje wamaxoki ukuthi inkathi imsayine impela iziyom enveli impela isayinile yam enveli impela ukuthi isayinile sayine umnqango kwesGMK wenze umnqango MK azenze lutho wathi nje abazothunga ikipa ze-MK umsebenzi uzophela uzovula ikhampani kuphela lona gama lisho kokunye cha ngabe ngidlala ngani nami ingane zakwethu angicabanga khona okunye akusho mhlawumbe omunye owaziyo usengangiphakazela kodwa nje akusho akukho angisakhulumi-ke ngokwenza ngoba phela ukwenza kufuna uqala usho kuqala ukuze kwenzeke ukwenza kaze uzekufike nalapho naleyo khampani wagcine ngayivulanga kuwayesekushilo akukho okunye akakusho uyabo mhlawumbe uma kuthiwa kusho kwabanye kodwa sikubonanga kwenzeka so manje mina iyangixaka lento ukuthi hawu nize nim-unveil impela ukuthi hayi bo sisayinile nisayine istrike esidefendayo cha ingane zakwethu hayi mina ngidabukela lo zokuphelelwa isikhundla ukuthi kazi ubani ngoba phela laba abavumi ukuhlala ngaphansi kwey'nkundla y'ngane zakwethu ku-MK ucasula ukuthi uzokhishwa kwa-SG wakhishwa kwa-SG wenze njani wadla phansi ngenxa yokuthi ukhishwe nje esikhundleni sokuba u-SG ngoba bese kwaphela uthando le-MK kanti bezokwenzani bezohlalela isikhundla uma singekho isikhundla kahlali abahlali-ke ingane zokuthi uma ngekho isikhundla nalapho enkatheni uma ukuthi isikhundla kasitholanga ngeke ahlale buka ungigogo ethuneni ngeke aze ahlale uma ukuthi isikhundla kasitholanga uzodlula nje kwey'ndawo la azosithola khona kodwa khona shosho uzosithola ukuthi esikabani lona obenza kancane sengihalela nje mina ukubona lo muntu obenza kancane kunomnqango ozophelelwa isikhundla kufaka umnqango sengifuna nje umhale ukuthi ubani lo useless kangaka lo benza kancane kangaka ukuthi ungaze aphume ngoba nakho kuthiwa kuzongena umnqango esikhundleni sakhe aphume impela ubani
ulo benza kancane kangaka niyabona ukuthi kahle kahle kusuthi makuthiwa uzothola isikhundla lo muntu kusuthi inkatha yenza kancane ke makunjalo makusekhona umuntu odlulwa ilobe SGMK hayi kodwa khona ngiyezwa bafana kuthiwa inimenyeni ukuthi kazi uzothatha esikaba isikhulu hayi sekusondela ama-election angithi okungenzeka mhlawumbe KZN kube khona mhlawumbe ukuzikhundlanyana okuvelayo uma kukhona omasipalanyana ababili abathathu eningabathola ngoba khona abancane enizobathola mhlawumbe sengakhona ukuqushiswa-ke abe yikhansela ngoba mhlawumbe into engiyibhekile nje manje ubheke lokho ukuthi kuzoshintshwa amakhansela mhlawumbe khona lapha angamcuphisa khona ngoba phela kayanga yedwa laphana khona umngane wakhe yenaye ipolitiki le kusobeni macelecele hayi kodwa nganza ukuthi nisayinile lutho nguzwa uma kuthiwa umuntu usayinile lutho hayi hawu nize nibiza ney'ntatheli impela hayi ake nisayinile mina ningibizele iy'ntatheli ngoba ngicathi mntu angenza kangcono kunaye hayi so yabona nje bafowethu mina ikhona into engangihlula engeke ngikwazi ukuyenza nokuyibekezelela yabo le nto yena ukuthula amemba omkhonto wesizwe hayi mina ngeke ngikwazi ukuyenza loo nto leyo mina yokuthula ngeke mina ngingeke ngikwazi ukuyenza ungathi into ifa phambi kwakho uyibona into le iyafa phambi kwakho mase uyathula ngeke mina wenza kwethu bafuse ngihlele ukukhuluma nje ukuthi kahle kahle ubuholi benu abenzi kahle niyabuthemba bokuthi ubuholi benu benza kahle waphela kukhombisa khona ubuholi benu ukuthi hayi abunayo inhloso bokukhulisa umkhonto wesizwe seningaba no esiyaba u9 ubani lo letha abantu mina ngiblame umncwangu la mina ngiblame lo wamletha mina ubani lo approve abantu ngoba usho lo approve abantu khona something ngaye off ngaye lo muntu loyo khona something ngaye bangakomncanga bangaphakathi nizawuthula futhi nani blame umncwangu uhambile umncwangu njalo anisuse ngani la isuka konke waletha ubani ubalo approve umncwangu ngoba lento iyasho ukuthi umkhonto wesizwe baningi abantu abangaphakathi for ukudestroy umkhonto wesizwe kungabe ubuholi benu niyabuthemba yini kumkhonto wesizwe noma nizothula nifele ngaphakathi into yeni enhlaka ngakife ibulala abantu ngamabomu nithule nina hayi mfundo njalo hayi noxolele ngenza ukuthi ningakho nje sithulele nje sithule ngoba nje siyabona ukuthi hayi lento esikuyo le hayi engathi impela hayi akekho futhi unamaqhinga ukuthi ayilungise lento lesikuyo akekho namaqhinga ayilungise kuningi kakhulu kunto umuhlalo phezulu lapha niyabathemba yini